Kunobhuti lapha ukuthiwa uQhubezulu oyiNazaretha nje laseBuhleni. Ujwayeleke ukuthi efake izinkulumo lapha ku TikTok ethetha, kodwa futhi uthetha nje uyakha. Ngiyangithandeke izinkulumo eziningi zakhe, ngiyangilala impela ngizwe ukuthi ziyakha zona. Kodwa ke kunolunye uhlangothi lakhe elela ngithinta kakhulu mayekhuluma ngalo. Njengoba ke ngimqonda ukuthi uyiNazaretha elihamba nonyazi, futhi ngiyaqonda ukuthi mawusuka uyiNazaretha elihamba nonyazi ngisuke sengikunderstand ukuthi umqondo wakho usebenza kanjani. Kuyaziwa ukuthi mawusuka uhamba nonyazi nje uye uthunyazi loNkulunkulu, akunankinga futhi lokho. Futhi labo osuke bengakuvuma ukuthi unyazi loNkulunkulu ye ubathuke, asinankinga ke nalokho, sesikujwayele nje ukuthi mawuyiNazaretha laseBuhleni uyabathuka abantu, uphinde futhi uphoqa abantu ukuthi bethi unyazi loNkulunkulu. Kodwa la engifike ngaphatheka kabi khona ukuthi bese lento yokuthi ebize uShembe ngoNkulunkulu bese ezofaka umprofeti Isaya, ekubeni azi kahle ukuthi umprofeti Isaya Shembe kuzo zonke indawo la okusuke kukhulunywa khona ngaye kubhaliwe ukuthi umprofeti Isaya Shembe. Akukho la uIsaya Shembe khona kungabhalwanga khona ukuthi umprofeti, bese yayishintsha yena ezothi uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela leyo usuke esegqilaza wonke umuntu osuke eyiNazaretha, ngoba akuso wonke amaNazaretha ahamba nonyazi. Usuke usuthuka onke phela amaNazaretha, ngoba ekholweni nje kobuNazaretha noma angahlukana amaNazaretha ngokuhlukana kwawo, kube khona angahambi nonyazi, kube khona ahamba nonyazi, kube khona ahamba nencuyincuyi, kanjalo kanjalo kuze kube khona uNCG. Noma engahlukana kodwa ukhokho wethu yedwa, ukhokho wethu umprofeti Isaya Shembe kulento yobuNazaretha. Kodwa masuqala wena kule nkinga yenu yokuthi nibize uShembe ngoNkulunkulu bese uzofaka umprofeti Isaya Shembe, sekuthinteka wonke umuntu lapho oyiNazaretha. Ngiyafisa sengathi lo bhuti lona engayiyeka lento lena, engagcina ngakho ukuthi kube unyazi olubizwa ngoNkulunkulu, kungadluleli lapho. Ngoba mase seqale sekudlulisa manje seyofaka ngisho noShembe abangangene kulento ukuthi ebabize ngoNkulunkulu, usedala enye inkinga lapho, futhi usedala nokukhuluma nje okusuke kungenasidingo. Ngiyazi ukuthi lento izohlala kabi kumaNazaretha aseBuhleni, kodwa bekuyisicelo nje ebengithi angizozidlulisa, hayi kabi.